Lokho ngiqhubekile nokubhalansa lapha kuphakela umthakathi. Uphakela umthakathi njengoba bengiye ngasho phambilini ukuthi na uphakela umthakathi lento le yomashini mashi ibikade ikhona kuyikho ukuthi yena ubengakangeni wagamanxa kuyona uthe mayingene gamanxa kuyona kwavele kwangathi into yakhe into esungulwe uyena eqhamuka naye ngani njalo isibindi nanokuba umuntu ohlambulukile okwaziyo ukuthi mayiyokhuluma nabantu efike ekhulume ngendlela ekahle kulaba akuthiwa kumele behambe la abangenamaphepha nalaba nje abanawo amaphepha okusamele behambe bese kuyaklinwa-ke kulungisizwe kanjani. Nakhu-ke lapha engifuna ukungena khona uphakela umthakathi naye umacingwane njengoba besho ukuthi ungathi bake bathola lo 3 million. Umuntu osho kanjalo nginayo isho ukuthi umuntu nje oyibhibhidlelayo okhuluma naye into akangayiqondi kahle hle. U3 million akusiyo imali bafethu ezweni elamoshakala eminyakeni owu30 yendlule. I3 million akusiyo imali engenza ukuthi uvale umlomo. Ngisho athi usokole kanjani awukwazi ukuthi ungafike wenza into oyibonayo nawe ukuthi inomehluko iphucuzekile iyisa abantu bakini phambili ibuyisa ithemba kubantu basemzansi bese uzoyitholela u3 million bese uyiyeka yonke leyanto. And okunye engifuna ukuthi abantu bekunothisise kahle hayi bafethu awukwazi ukuthi kungabizwa imeeting yabantu ababili bebiza umuntu oyedwa kulabo bantu labo bese kuba khona umuntu owaziyo ukuthi bekwenzakalani laphana. Ayikho leyo nto. And imashini mashi yaqhubeka nge-30 kwaqhutsheka baqhubeka abantu and basazoqhubeka ngolesine futhi izobe ikhala yabo. Lona bathi uMancinza angimazi-ke nkosi yami, cha angimazi uMancinza. Bengamboni nanakuyo lowo mashini mashi mhlampe-ke kodwa bebembona-ke phela abangani bakhe akasondelene nabo. And uMancinza mawusuke ulandele inkulumo yakhe umuzwe ekhuluma uqhaqhazela nanokuqhaqhazela uMancinza ushawa uvala ngazi noma uthuswa ile ngoma ethi wensizwa ngolano uvalo uthuswa yini emaqhamukathina bafethu. uMancinza usebenzisa leli kopi ikopi le ngizothini le phathi yakhe yini lanko angazi nanokuthi idila ngani-ke ngoba kukhomba ukuthi umkhukhu wephathi othuswe nje ukubona uphakela umthakathi ebhize ebhiyoza lapha ehambe esilungisela izwe ngendlela eqondile. Manje useyacabanga mhlawumbe umphakela umthakathi usengadidiswa. Uphakela umthakathi bafethu namanje ngisakusho lokho. Hayi yena impela ngoba yena ngiyamazi yena ngeke loya muntu esidayise loya. Ngeke futhi loya muntu eqala umsebenzi omngaka phela uyiqhawe loya muntu angifuni ukungasho. Kwanawe lapho khona uyamazi nje ukuthi uphakela umthakathi uyiqhawe uzamazamise. Wazamazamisa Olga wazamazamisa yonke lento lena ekhona lapha ngokungekho emthethweni. Manje-ke ningadidiswa lona nje uyifunela itrendanyana nale phathi yakhe engingayiqondi ukuthi abantu bazoyithanda. Nangiboni kodwa ukuthi abantu bazoyithanda le phathanyana yakhe njengoba eseqalile nje ingcolisa kuyingcolisa phela ukuthi uzofuna ukumosha into ade ibukwa imhlaba yonke leyanto phela ibibukwa nje umhlaba wonke lento yemashini mashi bebukwa futhi abantu abaphambili ukuthi nampa abantu ababhizi lapha bese uyaqhamuka-ke wena uzokhuluma into ongenabufakazi bayo. Into mayisuke uyikhuluma ngokomthetho ufuneka ube nobufakazi bayo. Kufuneka siyibone leyo mali kuthiwa nansi-ke imali yangena kanjena lethani-ke ngoba phela leya mali ngeke ize ngeyikhwama yabo. Ngisho lo ukuthi uMancinza hayi uMancinza lento akayizamayo sivese singamazi. Ngicabanga ukuthi uyifakela kakhulu isigcwagcwa sokunyanya kakhulu weMancinza. Mancinza iyeke sokunyanya nje kakhulu mfowethu.